Emagumbini amanomhlaba ngiyabingelela obingelela uDlamini eMpumalanga ePiet Retief usithunywa senkosi doors are open iminyango iyavuleka mbukelo khona ekhaya. Ivuleka entweni zakho ezavalwa mbukelo khona ekhaya. Ngithi bonke abavala wena mbukelo khona ekhaya singavula kusukela manje. Abavala idlozi lakho singalivula kusukela manje. Abavala isithunywa sakho singazivula kusukela manje. Abavala imali kuwe bavala umendo kuwe bavala ukuba ungaganwa bavala ukuba ungabi nangane sukela manje embulweni ekhaya singakuvula lokho kwavalwa igceke sekhaya kini kwafakwa imithi emhlabathini nabophwa kwavalwa amathuna asekhayeni ukuba bonke sebashona kungenzeki nelanga elilodwa nike nibaphuphe lo singakuvula mbukelo khona ekhaya msuvumela izitha zidlale ngempilo yakho mbukelo khona ekhaya msuvumela abathakathi badlale ngempilo yakho mbukelo khona ekhaya ukuvalwa yinto ekhona Abanye bava isithunywa sakho, abanye bava idlozi lakho, abanye bavale nje impumelo yakho mbukeli okhona ekhaya. Ngithi nokuwe lokho uma singakuvula mbukeli okhona ekhaya. Kunini wena lokhu plana uhlela ukuba ufuna kwenza ukuthi kungenzeka, ufuna kwenza ukuthi kungenzeka. Ikhona into wayimenyiswa wavalwa ngayo lento nawuzange uzubone mbukeli okhona ekhaya. Ngisempumalanga ke mina ePiet Mthazi Dlamini singahlola naka video call ku WhatsApp zikhona iwasho futhi ngakuposela zihamba iKorea guy she ifika futhi kwele noma ufuna kwenza ini mbulo ekhaya ngakusiza uma udinga mina ngifike kuwe thatha ngiyafika mbukeli okhona ekhaya ngithi kini kini nonke bole bakhona emakhaya uNkulunkulu anibusise inhliziyo likhanyise la uvalwe khona thina singakuvulela sukela manje into zakho zikhanye usengakhanya njengamanje as long usaphila emhlabeni phansi komthunzi welanga into zakho zisangaphumelela into zakho zisaba esimeni ofuna sibe kuso le ngane yakho evale esikolweni ingqondo ukuba ikhohlwe akukhona ukufunda kahle ngisengayivula mbukelo khona ekhaya lo msebenzi wavalwa kuwe ngisengawuvula amathenda ibhizinisi sengayivula mbukelo khona ekhaya ibe khona indlela yokuthi ukwazi ukuphila ufane nabantu bonke Nkosi kubusise usikusekele ngithanda kakhulu mbukelo khona ekhaya ngasonke isikhathi ngihlezi nginawe ngikhulekise God bless you and ngiyakuthanda mbukelo khona ekhaya qhubeka ungifollowe ungibheke lapha ku TikTok ngikhona usifike ukuthi DR Sithunywa Senkosi noma ungibheke la ku YouTube mbukelo khona ekhaya ngisemphumela ngiyohlala ePiet Retief God bless you iwasho zikhona siyakubhokisela uma ifuna zitheke kuwe la ufuna ukuthi ever se-UK hambisa ngeposi la la South Africa zihamba eKorea guy Cape Town KZN kuphi nakuphi Nelspruit Soweto Johannesburg Barberton noma ngawukuphi umbukelo khona ekhaya kepha nabe nenkinga egcekeni lakho emzini wakho ngiyafika mina ngizama inyawo zombili zizokuchela ekhaya lakho ngisebenze umuzi wakho inkosi.